Igagasi FM lo mzila okuhlukanisa unyaka lunyonyobela kancane kancane njengegundane. Yabona kulokhu ngineshow insolo zami. Hayi mfana ngeke ishaye eceleni. Bafuna ukusakazisa uLinda Sibiya kanye noSelBeyonce ngo12 kumhla 31 ngiyakutshela uzosho uthi ngasho. Ngoba uLinda Sibiya namanje ngithi ngivula igagasi kusakaza yena. Bengijethi into yangosuku olodwa kuphela. And mawubuka nale campaign bayibhalile la ye crossover iTop 100. Kusho ukuthi kuzobe kukhona yena. Njobe seyiqale manje ngangcono ngabe bavele bayabahlanganisa kuyimanje noSelBeyonce kuyishwa eyodwa nje kuvele kunyiwe mfana. Hey yamkhumbula uSelBeyonce okhosini noChatha ukuthi babehamba kamnandi kanjani. Cabanga ke sihamba noLinda Sibiya mfethu. Hayi uLinda phela mfethu. Hayi awona bana uLinda weka ishayile yapahla ngisayintwana mfethu thola ukuthi ngijahile ngifuna ukuye ekhaya sekuzohlukanisa unyaka. Athi thathi ipresident abalahla uthi ayitshela uma wakho ukuthi ngiyamthanda sakere unyaka omusha manje 083109193 ubusisi wakho umfundi wakhe bajele ibhedlela vele ubotha ha kuyanyiwa ngiyangena unyaka omusha wekuthatha kubeke mfethu uLinda mfethu wawuza ukuthi hey fuck ngangena unyaka omusha awona mesehlekene noSelBeyonce hayi bana ngiyakutshela liyawudla kumzila manje ngiyakutshela vele igagasi lishoda ngomaskandi nje in between ukuthi ludla umzila manje. Isambane News sibuye nazo sishisa.